makhaya ngibikelela phasathelwe lethu umbhasela kubukela emakhaya ngibikelela yona ingwenya ehle ezinye ingwenya babukela emakhaya-ke namhlanje-ke la sibhalelwe umfethu wathi ucela simsize simphelezele siye kumuntu ababesizana naye kodwa ngeke babukeli nani niyazi anginamane ngilile ngamaningi ngicela-ke sinikeleni khona iyasiyobeza ukuthi bakhala ithini nafethu Ngangena. Sicela qala mfethu noma ngikuphokhe bakho. Laba. Ayikabe bakho. Injani ba? Hayi ngiyaphela ngiyabonga kanjani na? Okay. Ngingeleleke mina. Ale mpahla ngithi ngiyahlala iyayidluleke. Ngisangilindele umuntu nje futhi ngiyayivukela nami ekuthomeni manje. Utshunono. Shaqelisi. Usopho utshunono. Kwenzenjani? Alright, wemfethu. Kahle mfethu la sila ngihamba nalo mfethu lo. Awu Rasta. Uyena osibhalele mfethu. Bathi Wathi unenkinga nawe. Singenzani ilima nje lokhumbi. Angazi mfethu ukuthi kwenzakalani. Singenza nje ilima nto. Ngiyezwa kuwe. Asiyenzani nje ilima. Ngicela ungokwami kuze ngakumina kuphela. Bafo Ngicela okungokwami kuze ngakumina. bese ngicela ukuthi uchaze ngicela ukuthi kwenzakalani. kwenzakalani bafowethu kwenzenjani? Okay, ubafo bengisacela ukuthi bafo sicela ukuthi uchaze ukuthi kwenzakalani. Mina ngicela wayikhona nje lento ukuthi kuthiwa ngichaze bazi kahle ukuthi kwenzakalani. Iphi imali yami? Awu Rasta bese uyazi bese kwenzakalani bese Ngazi ukuthi kwenzakalani ini wena wafika kumina wena. Sekuphele 2 months manje already awukhokhile. Wafika kumina uzothatha utshwala. Kuyimanje awukhokhile, angiodile mina. Ngilinde wena. Ungazilande kanje bese imali yakho ufuna imali yakho yazi. Ngilande kanjani? Uyatholakala wena. Uyase ngifika okwesingakulana mina manje. Uyase ngifika okwesingaki. Ngaqala ngafika ngedwa kokuqala. Laba first laba engifika nabo manje okwesibili sibuya la. Okwesibili sibuya la. Uzongibuza lento ngibuza yona ukuthi sokwenzani la. Iphi imali yami? Kodwa bese ngachaza phela sami sigcina ukukhuluma. Uchaza ukuthini? Uchazele bafo kwesizwe kwenzakalani. No ukuthi uRasta ngamchaza phela nami usungathungisela uma ngale ndlela bese cause Nginyusela umoya. Okay kulungile bafo ngizimchazele into eyenzeka. Hayibo. No mfethu ukulalela uyena umuntu kahle kumele uchaze istory ukuze nami No sengifuna ukuthi nawe bhuti nibe sesithombeni kwenzakalani so why ngithi why ngikhulumela mhlawumbe ukuphakamisa ngiyamazi Rasta bese umuntu ohlala khona endaweni ngishibiza kwakhe. So umuntu ushibiza uphuza kwakhe. Ngiphuza kwakhe futhi yonke into nje. Yisho futhi uthi uyangikweleta. Yes ngiyakweleta. Yeah, ungakushilo. But uyazi bese Okay, chaza-ke mfethu. nje futhi uyazi ngakho. Ngazi ukuthi ukhona njengoba kutshela nje ukuthi ngibuye kwesithathu ukhona ini. Kulungile mfethu. Into eyenzakala mfethu la. Nginenkinga la mfethu yabo. So la endaweni ngiyayifikela la mfethu la. Yabo. Ngihlala nje le-chair la endlini sesifanele nje. So into eyenzakalayo kunama outs la engihlala la ngishibiza nayo. So makufika ama-outs anokufika la mfethu azosifuna imali. Akuyaziwa la endaweni ngisho nayo uRasta uyazi lo. out. Efethu into engiyaziyo mina wefethu cha ukuthi yazini ima yazini uyazi into engayifuni mina mfethu iselami chazele mhlawumbe asingena umuntu wesithathu uzoyizwa mfethu asimnike nithuba ka so lo muntu mfethu kunokufika abafethu la sifuni imali thize nangizazi nama ngifuna ukungena kakhulu izona because ngiyayifika la ukuthi ngihlale yami for safety yami so banokufuna into engiyenze mina because banokufika ngolo mhla ka1 ngoweda ngisebenza egate so banokufika ngomhla ka1 ngakaho bese mina ngapha uzama outside iphuzela ngihambe ngikulo mjida wami lo bese nami ngiyakweleta kwakhe so nginokuhamba ngiye kwakhe mangifika kwakhe so mabefika lama outs lawa ngihambe ngiye kwakhe fike ngiqhula amabhodlela u3 sibikula manje noma ngiwanika iplug ayashibiza phela manje nginika iplug understand bese yahamba kanjalo emthini ngisizama noRasta imake bese ngaka understand uthi lama outs afika enzeni la kwakho lama outs besanemali ajole ukuyifuna la bethi imali angazi imali rent yani imali yani so i-rent fee ayifuna kwena sizene hayi mina ngeke endaweni nayo uRasta uya efethu lo muntu ngilahlisa umkhono efethu wena uthatha amabhodlela wathi uzowabuyisa nini mangithi nini manje imafethu ngichazela ngakuchazela ukuthi nakade ngisemakhaya but ngiyafinyeza lapha
Bese labafethu labanokufika la befunela unyuka le. So ngisuke ngingenayo ngaleso sikhathi yabo. So mangingenayo inyuka nginokuhamba ngegrasta. Ngithi rasta mfethu ngicela unginika amabhodlela awu2 noma ku3. Yabo so rasta nginike lamabhodlela lawa u2 because vele nginento vele ngiyindenta yona engikhokhela yona njalo mangihola. So le mali isize yathi xaxa. I think mhlawumbe ngaphi ngijile sephakamisa umoya kanje. So bese lamajida anginikwa rasta lamabhodlela ngonike lamajida ngisiyahamba. Yabo so kwenzekile kule nyanga bethu rasta angamnika imali inyuka yakhe leyo. Ngamchazela futhi sino rasta bethu ngizokunika lenyuka le because ngicela kakhulu ngawe wena ukuthi uyangicross. Yes wangichazela impela ukuthi uzonginika manje indaba angasakutholi mangikudinga pho. Nini bese uzawuzongifole ngisho ngifonela. Mawuzona kwafika la nje ngifika because uyangazi ukuthi ngiba khona ngolesihlanu ntambama futhi nakhona. And ngiyekudayisa ke mina ngifuna nawe ngolesihlanu mina. Ngiyekudayisa. Uyazi ngisuke ngibhizi nje ngolesihlanu. So bethi into kanjalo bethu rasta. Yini esihlula wena ukuthi uze kumina ke? So lamajida ngisunika amajida ukuthi ngikwazi nami ukulokhu. Na urasta yawazi lama outs lawo mfethu. Uyawazi urasta lamazi nami yona indlela engiphuma ngayo kuyobuona lamajida. Imali ngisuke ngini. Imake mfethu njengoba usuku uyobhala kurasta. Usuku ungamcabangela ukuthi naye kumele ahambe ayostock. Ngisuke ngimcabangela mfethu ngisuke ngazi vele ukuthi ngizomkhokela njengomuntu bafo engigweta kuyena. Okay njengoba ke wena mfethu wena bafuthe imalini yakhe ngakuyena. Imali yami engakuyena ulo 660 because wathatha amabhodlela awu3 a220 ama face wash wathatha ama face wash awu3 yes sir yaqinisile bese trust bese ngachaza bese njengoba kade ngisemakhaya bese inyuka ngizokunika mangabe kuphela inyanga le eqalayo manje inyanga ngachaza yamuzwa ngidakela lo bafethu futhi bese angazi ngakudouble cross angazi ngakcrossa bro nakho uyakwenza nje manje nakho uyakwenza nje manje ngachaza ukuthi ngiye emakhaya and mangibuye emakhaya ngizobe sengikunika inyuka manaka ke ngizwe ngawo futhi ngathi bethu uyabazi mina ukuhamba kwakho uye emakhaya ngangingazi ukuthi uyohamba isonto wena uhamba phela kulesini ngazi ukuthi mina uzobuya nje ngesonto ngazi ukuthi uhambele iweekend mase uhamba isonto lokho uthi ngistokha ngani mina lonke lelo sonto ngasho uthi ukuthi ngiseliving nje njalo nakhona kubuya kwakho ke emakhaya ubuya ile emakhaya mina ngazi ukuthi njengoba uyanimangaza nje mama usifika nje usungiphakamisela umoya kanje because awukazi ungiphakamisela umoya eqaleni uyazi angazi ngakukweleta before uyazi ukuthi yazi into engicika kakhulu yazi uqinisile mina nawe ima mana babili ungacekekile mase ufika usihamba nama outs lapha ethu ingoba iyacasula lento yenza kumina yes yabuka lalela mina nawe fethu besebenzisana kahle kabi ubufika kumina ukhokhe manje mangabe sekuzophela inyanga yonke into engicika kakhulu mangikudinga ngikuthula angikutholi mangidinga into engicabanga ukuthi mangidinga ungithola ngazi kanjani because uyangazi ukuthi ifoni yami uyazi ukuthi uyangithola efonini yami uyangazi ukuthi kade ngingekho ngisekhaya ubufika kanjani la endlini bethi ungekho ngisekhaya because ngiyakutshela ngihamba ngiyakutshela nje ukuthi wena wahamba ngazi ukuthi mina ubuya kuyisona abantu bafethu ngiyangizwa njengoba ngizela isisombululo salento no kahle wena mfethu into ebalekile la ukuthi kumele kube nesolution yale nkinga yenu. Cha ukuthi uyazi wengwe uyazi into engicela usezongifaka manje uzothi ngiyazi ngazini mina phela yini engiyazi ngoba mina iyo into engiyazi ukuthi mina imali yami melise ngakumina nje kuphela njengokuvumelana kwami njengawuthama I'm sure ukuthi ubungazi kwenzakala mhlawumbe mangifika lapha kunibuka mhlawumbe ngifike ngikwelete mhlawumbe ngisuke ngiyikwelatela mina sengiyakuchazela isituation engisuke ngiyona ngaleso sikhathi ayesa ngingaze ngakutshela so nabafethu nawe yabazi mfethu uyabazi labafethu khona abafethu labahamba la endaweni bese mhlawumbe u3 or 4 yazi lama outs mfethu nokufika la kunokabonje la endini manganokhala kuzonke lezi zinto bakakutshela now I'm sure yabazi now I'm sure futhi mhlawumbe ikhona imali oyikhiphayo so mina into engiyaye ngiyenze kubona mfethu bafika kumina njalo ungenayo because bafika ngomhla ka30 kuya kumhla ka1 mina ngihola ngomhla ka3 yale ngoweta mana ke njengoba lokhu ungitshela ngalabantu labo lokhu ungitshela sengenze understand nami ngizama ukunderstand ukuthi futhi imali mangithi asisuke siye kubona ngizofike ngithola imali yami stop now uyazi lo ngeke ngikwenze mfethu now uyala ophinjwa yini now uyala bafethu labantu obani la uyabazi mfethu I'm sure ukuthi uyabazi abafethu imake wamfethu usungikhulumela izitori eziningi usungikhulumele ngokuthi umuthatha usungathatheli wena usukuthatha abantu and abantu laba suke usuku bakhokhela befuna ama rank big well yes njengoba usuthi mangathi sibuza umuzi nomuzi la umastand wakho lo again mastand bese mama ngikhuluma ngalabafethu laba sengizama ukuchaza abafisa situation ukuthi yes ngiyathatha kurasta futhi ngiyaqola nami ngiyaphuza yabo but kodwa nginalo futhi ibhuka rasta yini wena ungayanga emaphoyiseni
uyowatshela ukuthi akekho mfethu la endaweni kuyaziwa labo mfethu bayingozi ngana so manje emaphoyiseni ngabe sengifuna ukuthi inhlala kahle yami ibe njani la endlini ngani yami nomfazi wami so uRust uyabazi laba mfethu angahla uma uhlabe nawo sencane amakhamera mhlawumbe njoba efike namakhamera la kodwa uyabazi lalela uyayazi inkinga engibhekene nayo njoba ngiyichaza manje ukuthi ngisuke ngizama ukuthi ngipheshela abafethu bese beyahamba mina ngisale nelokhunja ya Rust kuphela Efethu yabo mina ngicela ukumnqamula lapho ungazi ungifakazise kakhulu angifuni ukulokho ngikhuluma into eningi mina into engize ngayo la webafa bangafakaza because angimina ngedwa ukukhala remfile nami angiyazi mangukuthi manje yini kube inkinga yami pho leyo into engixakayo ukuthi indaba kube inkinga yami leyo so into esiyenzekile bafo ngihambe ngaye emakhaya ngamtshela futhi umfowethu ngihamba la ngathi Rasta futhi ngihamba ngiye emakhaya ngoba ngiselile okay ngizokuhlamba imake so mase sefika nawo nalekhaya iphinde into eyodwa ngifuna siqhubekeni siye phambili okay bafu imali kaRasta ke le uRasta ayifunayo ngoba into ebalekile la esizele okuyonto engizele la mina yonke le sitambo sungixovela sona manje angisazi and lokho okunye angifakazisi futhi angazi lutho mina ngazi imali yami lo ngikoleta yona nje kuphela lento esizelela yabo into esizelela thina sizele ukuzofuna imali kamfowethu le owayithatha ngithi wabhala yes phela sekumele ukhokhe brazo Rasta vele sisi lakho futhi ngizokunika bese inyanga le mayiphela njengoba ngihola ngomhla ka2 okay ngizokunika bese mangabe iphela inyanga ukunika nini ngawo umhla ka2 umhla ka2 ngomhla ka2 noma ngibe umsebenzi ntambama ngizozama mina mathupha kuwena ngizokunika manje Rasta uthini ayikho into esithatha nami lokho engisakucabanga ukuthi ngoba phela lo muntu lo yesibili le date angitshela yona umhla ka2 walenyanga lesikuyona manje kwakumele nginike ngawo njengoba nganginikile kumele kube khona into engiyibambayo nami kuwena ngenze sure ukuthi uyabuya ngawo lo mhla sengaze kufethu let point ndoda kodwa wena oyibeke la mina nami sibambisene kahle mhla ngibona khona ukuthi sungigibele ekhanda usuthatha iadvantage ukuthi ngihlezi ngiunderstand njengamanje usoze ngasifethu ngikoleta nyanga zonke ngikoleta 660 mfethu awukhokhile ngingakhokhi kwakho kusho ukuthini angiodile kusho ukuthi impilo yami ime ngoba nawe yakhe imile kusho ukuthi ayime nami impilo yami angazi mfethu uchaza ukuthi uzobisa kanjani noma mhlambe ikhona iplan ongayenza noma ngiyibonele no mfethu ngicela mfethu ukuthi ngabiki into esasakho noma mase kuthatha izinto lezi la ngazi mangenza mfethu ukuthi ungabikho mfethu into ethasakho mfethu because izinto njengoba ngitshile eqaleni ukuthi ngihlane size size nesipana nesipana so kunezinto la endlini bese ezinye so ukuthi uyathatha ngithatha into ethatha then laba bentambo uyabazi ukuthi Rasta laba futhi la yabona so mafike ngiyangicela njalo ngiyangicela bafuthi ngizoyenza iplan njengoba ngisho makuphela inyanga ngomhla ka2 ngizoyifikela mina mathupha ngingakathamba ngila imali mfethu imnike mfethu imali kahle wena ukhokha irent le asibeke nje iqonda yes ukhokhiswa irent noma stand abangaka ntondo ukhokha irent kama stand phinde ukhokhe nerent yokuthi uma phela uyayibuza into ukuthi ima ukhokha irent fee obani labo yabazi laba manje laba 3 or 4 but angifuni ukuthi Rasta futhi sikhuluma kukhona amakhamera le ngakukhuza ngakukhuza ngathini but uyabazi wena niyabazi ngakukhuza ufika la so angifuni ngathini kuwena angithi ubuya isikhokho ungathinteki wena ubuya isikhokho ungathinteki ukuphi manje sufuna mina lo futhi ngizwelane nawe kube ngakukhuza ngabo labafana laba umuntu ugacela bese ngicela ukuthi kuphela bese ningathathi lutho makuphela inyanga bese ngizoyenza iplan ukuthi ngomhla ka2 bese ngikuthembisa okay wemfethu uthina sinankinga ngokuthi pho manje ke awuchazeke ukuthi mfethu kahle wena mfethu awukusichazela ukuthi lo mfethu lento akhuluma ngayo yabafana bamkhokhisana ungalibelwe ijiki iqhubule indaba ngiyacela nje uyabazi noma ubazi ngicela ungakhomenti nje kuleyo nto mina into engizele la ngizofuna imali yami nje ukuthi obani abatheni angifuni nje ukukhuluma igama labo bafana labo okay wemfethu awusho ke wena ngicela nje imali yami mina yonke engizele wena aka ngithi uthi
uthi uRasta kwakukhuza wayikhuza kwini No Rasta Fethu njengoba ngisho ukuthi njengoba ngisho ukuthi uyabazi abafethu la endaweni. So wengikhuza because uyabazi abantu abadereja sami. wayikhuza nini Ngisanda kufika la mfethu. uRasta ngiyamazi umuntu odayisa plug so umuntu oshibizayo so siyaxoxa yawazi abantu bayashibiza bese kuyaxoxa. So mina mfethu njengoba uyifika la mfethu basobha abantu abakanje kanje ungasikini nabanye nami mfethu ngoba nawe uyazi ukuthi uma uphethe iphara uzwane iphara that's when you safe because bayakwazi yabo uba safe ngendlela eziningi so nami ngathi yibaba phara inbono abawona amaphara pho manje yini wathi umuzwa abayingozi no ngenza kodwa lento sichaza kuma camera mina igama lami lingangeni hayi no mfethu angibizi igama la muntu ngiyayisho ukuthi incindezelo engiphansi kwayo ingakanani eyenza ukuthi futhi ngize ngiphethe le situation engiyona njengamanje angifaka uRasta uyangazi ngomjito njani bese ngishibizela ngedwa mina isikhathi esiningi ngidlala endlini echerry yami angiyena umuntu ukuthi ngathi senginakhona yonke engiyithanda kakhulu sikuphi uyalazi iqiniso uRasta yabo nje bese fika namhlanje bese ngithethisa kanje bese fika nani kanje ngeke ngakuthethisi mfethu kodwa ngeke ngakuthethisi angikwazi ukuthi ngavumelana nawe into esiwe ngikho into nami engangihlambi into engosurvivor ngakho cause ngizokwazi uRasta umkhokhela cause bengigezi ngimkhokhela kahle nakho sekuze ukuthi ngihambe ngetishi ngiselivini esifanele ngihambe ngekhaya futhi ngakhuluma nazo ngizomnika inyuma ngomuntu nakushuthi akasangitholi ke efonini yenge okay but yazeni asisheshe sikhathe short then Rasta yini ofuna siyabamba noma mina ngokwami mina bengifisa kube khona into engizoyithatha la ngoba manje okwesibili ngitshela phela ukuthi uzongibona ngomhla ka2 okay bayoze bebanga kulabo mhla ka2 lokho ekuthi uzongibona ngifuna sizwe kuwena ukuthi kukhona esikubambayo noma kukhona ngoba iclient lakho leli khumbula ukuthi customer lakho leli lo muntu uyathenga kuwena lo muntu lo egcineni uyayisupport ibusiness yakho kukuhle noma kukumbi kumele ukhumbule ukuthi ini uyini i-customer bathi ngesingisi always linjani le-right kodwa ngeke kule situation akekho right so no la ngizofuna ngokwami uyena kumele achaze ukuthi kumele kwenzekeni njengamanje angizithembe ethi imali awunayo imali uzomnika nini uRasta Rasta nange ekhuluma ethi ucela ukuthi umnike umhla ka2 ngoba ngumuntu kulungile ngizokuzwa ngizokulalela futhi namhlanje kodwa okwanamhlanje njoba nje sivumelene ngomhla ka2 ngifuna manje phambi kwezwe lonke libuka sivumelana ukuthi ngomhla ka2 uma uthi angiyithola into zami mangayithola inkomo zami ngomhla ka2 kushuthi ngenza noma yini engiyibonayo ngifuna sivumelane kulokho nje kulungile bese manje uma uthi khona engikuthathayo ngikuthathayo ngawo umhla ka2 niyezwa bafethu mfethu yabona ke kahle la uRasta uyakukhombisa ukuthi uhambisana nawe yabo ukwenzani ubuntu usethini engathathela lutho amkhuza ngayo uyamuzwa so mina enye into esengikudabukela kuyona sengi-understand the situation okuyona yabo ingakho sengehlisa noRasta buya khumbula ukuthi wini i-customer kuyena you understand so awuzame ukuthi ngey2 uke wenza into right asifuni ukuphinde sifike le same thing la kuyobuyisa-ke phela mangase ngiphinde ngibuye mina la sekubuya mina hayi ngeke kwenzeke bese ngomhla ka2 uRasta bezwe wena uma unenkinga uyabhala ehlelweni noma mawubona ukuthi uhlelo kanjani uye emaphoyiseni uma unenkinga yabo sekwaba nama-option amaningi emhlabeni khona inhlobonhlobo yenhlelo khona namaphoyisa so ngeke zonke lezi zinto ungalitholi usizo you understand sekhona nonkwale enkosi la yabo nje baningi abafethu abasizayo bese ngifuna uqhamanga ngibona into elula lo ngavele uhambe uyidisclose noma kanjani because laba fela abayingozi kakhulu yabona abayingozi mfethu lalela la emhlabeni akekho umuntu above the law you understand so wena uma unenkinga zama ukuthi uthole usizo lenkinga yakho ngoba the moment wena inkinga uyiflathela izolibele isizile
kanti the moment uyiface uqondana nayo ubhekana nayo ila kuhamba bele nabo sebehlela ngeke phela babone ukuthi iyashisa insimbi labele bezini meke baqala babona bazodlulela phambili mhlambe ubhuti khona mhlambe indlela abangenza ngayo ukungisiza nami kulento le because inkinga nje impela enkulu kakhulu ngizokushiyela inamba mase sihamba ubhalele uhlelo sizobona into yakho sokusiza kanjani ngayo kodwa thina mfethu akekho umuntu esingamsiza ukuze si-understand ukuthi le mali oyikhokhayo uyikhokhela kusuke kwenze njani. Hayi nama ngiyazi nokuthi eyani bafisa ukuqala angiyazi abona imalibuzo seyani lo mali Kodwa ungaxoxi kakhulu la kuma-camera soxoxa ecele ngayo le ndaba usifonele wena sobe sesiyalungisa yonke into. hayi inkinga bafisa nabo Please-ke mfethu sicela ukuthi-ke kube njalo. Mfethu ngolwesine mhla 2 Ngolesine makuwukuthi awufiki ngolesihlanu solesine sobe sesizoxoxa-ke nawe yalazi udaba. Siyabonga baba. Kwithinta ngicela ngifune manje ethambi mangifuna ukufona ngimcela sineqombolo efana ngifuna ukufona enginikeze ngaphandle kulokho eyale nale Kahle wena. Angisiphuthuthe makhuluma nginikeze bese khuluma mina futhi lapho ungeze indlela shuthi manje sekumele ngikhulumane nawe. Okay. Hayi khuluma webaba. Ubese ngibona ukuthi cha engathi useyonobunye asekwenza ukusha ngiyakwazi ngiqale manje awusifoni yakhe useyale asafune ifoni yakhe hayi usine ngiyabuya ngisathi ngisho ngisaye ekhaya kulungile sinahambe ekhaya mangifonela usisi wakho nginanamba sisa usinaka yakhe ekhaya cishe kuphele inyanga embili ethi ngikhulela ngithi mina ukukhule okay vele besilenza ucathi ongaphephile futhi yes besilenza ucathi ongaphephile chiki ngikhulela ngithi mina right hayi sibonga ukhulela hayi kube lokho kuze kufike ekuthenini ingane izana ukhona nawe la. Ngikhona kodwa manje akusakulo uthando lami noSnake engilazi. Akusakulo uthando lami naye. Uba izalo ingane elethe ekhaya ezobabonisa ekhaya ingane ngihamba nayo. Hayi beyibona ingane hayi kulungile kube lokho. Kodwa nami nginakho ukushoya igazi lami futhi nami nginakho ukubona ukuthi no. Ake yami lengane. Ngoba after sizaliwe cishe ngihlale inyanga embili ngathola itoho. Uhamba kanjani? Ngase ngiye ngasetohweni angihambanga kanjalo ngazi uchaza ukuthi ngase ngiye ngasetohweni. Okay. Shuthi ngobe bese sengingapha etohweni bese lokho sichuma mhlawumbe inyanga ku WhatsApp engisendele izithombe hayi nami ngabothi hayi cha ake ingane nami le. Ngathi agcina sengimziba naye ngoba nami ngithi ngifuna ukuba stress free naye qhubeka nento zakhe ethola ubaba wengane yakhe lo